Right. Lesibuyela. Nazi izinto ezicika imama, gcina seba ngathi unesicefe. Unemengceza bafu. Thank you. Ubekwa yila. Wazini wena izinto ezicika abantu besifazane? Kodwa kuleli phela kuyafonwa phela umuntu mayezosa. Cela ungasho izinto ezomsangano la. Bese. Nazi izinto ezicika imama Kehle. Number 1. Safa isihlame ema-andeni. Nalama vesta akhabhobokile. Akulahli ngani? Sis. Number 2. Awuxubhe lawo mazinyo. Sitamkoko. Uzwa ngomuntu nje. Usethi, "Hawu, makabo." Ngeke. Number 3. Number 4. Yini manje lelo busy manje benza uhamba usinika nokhesha, usinika no-waiter lana, uzuzama nebhesi engasile. Sawubona mama. Ubhizi ke manje uhamba uyasinika ke manje. Sawubona mama. Awukhwesta. Yini? Number 5. Nge-haircut nje, yababa. Ngiyabuya, ngisathi shwi, Sasha, indaba. Se-America. Bangisicefe. Engasilindele isivakasho sowena namhlanje. Aw. Yikho ukupepereza nje kanje. Angathi unomona nje. Avunamanga. And abantu bayakukholwa shini. Shothi njengoba ulana, shothi amangamo uyawathanda. Ngibona kungani ukuthi kube yimina ozokhuluma nabantu besilisa.